KwabaseKorinte bokuqala chapter 11 verse 4. Yileyo naleyo ndoda esuke ikhuleka noma iprofetha ikhanda layo limboziwe ihlazisa ikhanda layo. Kahle yileyo naleyo ndoda ekhuleka kuNkulunkulu inesigqoko ekhanda noma ishuqulile. Lo ndoda ithela uNkulunkulu ngehlazo. Why iBhayibheli lithi ihlazisa uNkulunkulu? Akusiwona umkhuba wamadoda ukuba sendlini nje, ukuba sendlini hayi ngenxa yomthandazo, ukuba sendlini ibe ithwala ekhanda. Indoda ayivumelekanga ukwenza lokho. Yingakho mangangena indoda la endlini ithwele oshumayelayo, mhlawumbe uzothi ngicela le ndoda ikhumula isiqhoko, ngoba into eyazekayo ukuthi akuvumelekile ukuba amadoda abe nento ayithwele ekhanda. Lithi ke izwi kaNkulunkulu, uma indoda ikhuleka ilento eyithwele ekhanda ithela uNkulunkulu ngehlazo. Yingakho emabandleni amanga ama-worshipers ayimarasta awesifazane, uma indoda ike yaba irasta yajoyina i-worship team kuthiwa yona mayiyogunda. Uma kanti irasta li-right malenziwe ubani? Ukuthanda abantu besifazane akuphela umuntu noma esethi umfundisi. Makwaba abesifazane abayimarasta kuhle, it's good. Fika indoda eyirasta, hayi sicela ncingo njengoba sowuphendukile nje ofanele ugunda irasta. Namantombazane akagundi irasta ngoba irastafari inesithixo sakhona. Enye inkosi leyo kahle. Uma indoda ikhuleka inesigqoko ekhanda, mabhishophu athi magcotshela ubhishophu nigqoke igqoke emakhanda nisuke nenzani? Hello, nisuke nenzani? Ngoba asifuneki isigqoko endodeni yomkhuleko. Bekwenziwani ke emasontweni? Lithi iBhayibheli nanikhonze ningakwaziyo thina sikhonze sikwazi. Niyabona ke bazalwane ukuthi umonakalo omkhulu kangakanani ebandleni kaNkulunkulu. Niyawubona bazalwane umonakalo mningi kangakanani la itraffic la endlini yonsindiso. Ekhuleka lesigqoko ekhanda. Ngiyababona basemasontweni ngoba bazalwane ngikhuluma iqiniso. Lento esigqoko ekhanda ibandla li-adopte esontweni lamaRoma ngoba uPope umuntu wesigqoko. Lithi iBhayibheli ke isambulo 13 umhlaba wonke walandela isilumangalo uthi ubani onjengaso. Namanje obathina abantu abasindisiwe saphuma esontweni lamaRoma ngawo uMartin Luther. Sonke sinzima ikhuba yakhona. Oqwesibili umkhuba ngale kwesigqoko okhololo, amashetha nokhololo. Ibandla lensindiso li-adopte emaRomeni and ngeke ulihlukanise nayo. Lithi izinto zobufundisi and iBhayibheli alikhulumanga ngalento. Uma indoda ikhuleka inesigqoko ekhanda ithela uNkulunkulu ngehlazo. Indoda ayibinaso isigqoko ekhanda. Ayithandazi indoda nesigqoko ekhanda. Ayithandazi indoda nesigqoko ekhanda nasebusika obubandayo. Asifuneki isigqoko ekhanda indodeni ethi yathandaza. Funda Verse 5. Kepha yilona lo wesifazane osuke ekhuleka noma eprofetha ikhanda lakhe lingagutshuzelwe uhlazisa ikhanda lakhe ngokuba lokho kukunye nokuthi uphuciwe. Owesifazane okhuleka engagubuzele, okhuleka engayikhavanga ikhanda. Angisho leni yenzayo nina. Yofike ngigqoke amawivu ngaphansi bese nivezeke lana ngasesiphundo, nivezeke lemsilayeni yamahashi, nikhave kanje neroundis. Bomama baneyinkanuko zikaSathane, bosisa baneyinkanuko zikaSathane. Khumula iwivu akuyona vele yakho. Wayithenga ngemali ukholwa kumahala. Nobuhle bakaJesu bumahala. Khumula iwivu ithi siphumile. Thatha umshuqulu ufake ekhanda ulimboze lonke. Uyachama ngapha ngasencageleni, ngapha ngaphambili wokunye. Angikhulumi lo yonto mina. Khuluma ukholo kupheleleyo. Yebo umyeni wakho navumelana futhi uthi umuhle, kodwa uJesu akasho kanjalo. Okhuleka wesifazane engagubuzele ekhanda. Sonto leyinkanuko wonke umuntu uyazenzela. Haleluya. Amen. Wonke umuntu uyazenzela.
mama umdala oyisalukwazi ikhanda elikhulu lakhe lingangelami aligubuzelwe uyena othi uphethe abazalwane ikhanda likhulu lingaphandle selizela abagrade ngaphandle bathi bahle bekumoya ongcwele badlala amadimoni ayikho into ethi sibahle sukumoya ongcwele khona lo siseni ngimbize ngegama enimthandayo nimukela ko God's army ohlele nishumaza ukuthi nibe bahle kumoya ongcwele ofaka opowder afake inwele afake inkophe zibe obhusha afaka amazipha abemadabe ngangokhozi nimlingisa obanibona ngathi iyona bona abantu abakhonza ukudlula bonke abantu abasemhlabeni siyenza into ngoba yenzwa abantu abadumile owesifazane oshumayelayo noma uyahlabelela noma ngaba akahlabela kenza ukuthi ke enkonzweni nje engena lutho ayifakile ekhanda isiqhoko noma umshuqulo wenze njani uhlazisa ikhanda lakho uhlazisa ikhanda lakho lithe iBhayibheli inhloko yosifazane indoda maye nendoda uthela indoda yakhe ngehlazo maye ngena indoda uthela uKristu ngehlazo ngoba imvelo ayikuvumeli okunjalo umuntu osindisiwe uyathwala ekhanda siyathwala ekhanda akuona umthetho kaMoses umthetho wakamoya siyathwala ekhanda qobe verse 6 ngokuba uma wesifazane engagubuzele akagundwe uma ethi umuntu wesifazane kuyisicefu ukugubuzela lithi iBhayibheli akathatha isikara shaya inwele phansi uzovuma yini qhubeka uma kuyihlazo kwesifazane ukuba agundwe noma aphuce akagubuzele babethi ke ihlazo ukugunda makathwaleke laba uNkulunkulu wenza kwaba wezwa mawuthi wena ihlazo ukuthwala vele ugunde manje ngoba wesifazane muhle vele mayinenwele zakhe mameke wagunda yabona songasekho inkonzo sohamba ngalelo khanda uthi ke makuyihlazo lokunjalo thwala ke phela bayishintsheke igebengu bathi hayi uPaul ungabe eqondeni uPaul lana yabo mebengayifuni bathi kwasho uPaul mabeyifuna bathi kwasho uNkulunkulu kule case bathi uPaul owasho ngoba bakufuna ukuthwala bayitshentsi bazoshadwa bayitshentsi bazoba bahle kakhulu kanti bazoshadwa mebenza izwi uyacabanga nje yolanda uphethe lo muntu wesifazane ongazwani nokwenzizwa uzomthini thatha wenzizwa ngoba mekwaqala umfaka iringi engakalenzizwa ngeke asalenza uzobona ukuthi segraduate uselana ring thatha lo neduku ekhanda shiya laba abatshenti bahle yeah verse 7 ngokuba nempela indoda ifanele ukumboza ikhanda lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu kepha wesifazane uludumo lendoda indoda ifanelanga ukuba nomshuqulo ekhanda ngoba ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu uNkulunkulu akanamshuqulo ekhanda akanasiqhoko ekhanda indoda yona iimage kaNkulunkulu iright ke mayinjalo ifanele ibe njalo ke indoda fanele ibe njalo mina soze ngiyongena egodini akukho la kuyoze kuthiwa ngiya ordinwa khona bese kufike neziqhoko ezokwenzani phela sisofunda iBhayibheli kuyafana ukuthi ngibe nesiqhoko ukuba nesiqhoko engeke isigqoke enkonzweni kuyafana nokuthi uthi umuntu wesifazane uthi unebhlukwe kodwa ungaligqoka enkonzweni ulenzani ibhlukwe nje umuntu wesifazane ngoba kwathi ungaligqoka akushongo ukuthi enkonzweni kwathiwa ungaligqoki ku sitalo ibhlukwe lokulala awubi nalo lokulala elokubhushuzela ebusika awubi nalo lokusika manje mawuzoba nesigqoko ke okuthiwa ese athaye ubufundisi uzokwenzani kuphi ngaso ngoba awuvumelekile ukutholakala unesigqoko ekhanda uthandaza ungasigqoka nje uzihambela lapha emgaqweni njengendoda kodwa hayi endlini kaNkulunkulu manje ke siyababona ngisho iquality ngiyokholwa ngisho labesifazana abano wardrobe abanamabhlukwe abanamapijama ayimabhlukwe ngisho ukukholwa original mina ungabi nalutho olingela kaSathane kuwe ngisho original yokholwa angishi fake mina yokwakha abantu abaningi ukuze kube mnandi nakimi cha nami ngiyathanda la isonto egcwala abantu abaningi kodwa mabengeke bagcwale ngikhuluma iqiniso kanje mabafe bayilabo ethanda khona ngoba uNkulunkulu wathi ngikhuluma iqiniso nsuku zonke mangathi ngiguqa ngedolo ngiyathandaza uthi uNkulunkulu khuluma iqiniso ngeke ngilishintshe ngaze noma ngaze ngisale ngedwa ngeke ngiliyeke noElijah wayeyedwa akashintshanga imiyalo kaNkulunkulu ngeke ngiliyeke kwalona ke lona abantu bangakhuluma bagcine la bethanda khona ngeke ngiliyeke iqiniso
akuyena uPawulo oshoyo kodwa uNkulunkulu oshoyo. Igebengu zithi kusho uPawulo kodwa mase kufika ekutheni uma umuntu akuKristu isidalwa esisha bathi kwasho uNkulunkulu. Makufanele bathwale bathi into yaseKorinti, makufanele bakuthwe basha bathi into yayibandla kaNkulunkulu. Kuphi lapha la kusho khona ukuthi akuthwala abaseKorinti bodwa ngoba bamone ngani bona bodwa uNkulunkulu. Wahlukaniswa manje uPaul makufanele bathwala abazalwane bathi ukhuluma kwabaseKorinti bebe mekuthiwa babasha bathi ukhuluma nathi ke namhlanje. Akakabu uPaul okhulumayo kusese uye uNkulunkulu othi malithwala ibandla. Qhubeka verse 8. Ngokuba indoda ayivelanga kowesifazane kodwa ngowesifazane owavela endodeni. Indoda iyinhloko ngamamazi akuzoshintsha ukuthi ugovernment yena uthi 50-50 and ukuthi inhloko akusho ukuthi indoda mayihlukumeze. Indoda ayivelanga esifazaneni, isifazane savela endodeni. Verse 9. Ngokuba indoda ayidalelwa ngowesifazane kodwa owesifazane wadalelwa indoda. Akekho umuntu wesilisa owadalelwa umuntu wesifazane. Owesifazane owadalelwa yona indoda. So isizathu sokukhona besifazane kwakukuthi asiwe endodeni. Hayi ukuthi indoda yadalwa ukuthi isiwe kowesifazane. Isifazane esadalelwa indoda. Ngamamazwi indoda iyolokhu inhloko ngokomyalo kaNkulunkulu, hayi ngokomyalo kuphela kwesikhathi okuthiwa u50-50. Akanawo 50-50 omdala wethu and akazuba nawo ngoba sekuthanda besifazane. Lutho verse elilandelayo la 16 masiccinile ku10 verse 10. Ngalokho ke wesifazane ufanele ukuba abe nophawu lesithunzi ekhanda. Ufanele abe nophawu lesithunzi ekhanda ngoba yena wadalelwa yona indoda. Akaleke nesithunzi ke sesubmission. Isithunzi sesubmission Paulo ukuzithoba makabe nalo ekhanda. Gijima ekhanda elikhulu manje niba amadoda nobabili ngoba nivezela amakhanda. NgokwePaul ngokwendlela ingelo sesibuka khona mazibona wesifazane endlela kaNkulunkulu abathandaza bobabili beme ngamakhanda ayibona ngathi amadoda odwa. Ingelo sibona amadoda odwa. Bazalwana bafuna ukuzenzela iwrong lento eniyenzayo. Izwi kaNkulunkulu niyalizwa niyalazi. Noma mina nginencwadi ebhalwe umunye umlungu. Omunye umzana omlungu uyakuvuma nawe abesifazane kwakufanele vele mabathwale ekhanda. Uyakuvuma ukuthi vele makuza kwabaseKorinti chapter 11 fanele mabathwale kodwa ngeke ukuthi siphaphe mengathwala sithwali. Asiyekele ukubukela abantu manje insuku ziphelile senzeni izwi kaNkulunkulu. Asiphume into abanye abasindiswe nabo benza asenzeni izwi. Ma umuntu othanda kakhulu into othanda nokuba seyintweni ngeke uzuyenza lento ngeke uzukholwa uzofika esikhogweni. Bafethu maningayenza intando kaNkulunkulu ngabuka wena idele lithi incane lento nizoya esikhogweni ningayenzanga. Anginandaba ukuthi ushumayeza abantu abanga nizoya esikhogweni ngenxa yezinto ezincane ngoba lithi izwi kaNkulunkulu uma inceke ithembe kokuncane uNkulunkulu yenza ibayo uyenza uyithemba nangani uyithemba nangokukhulu. uNkulunkulu angathemba kanjani wena ngombuso wakhe into enkulu kangaka isitaladi segolide wena uhlule ukufaka iduku ekhanda nxa uthi enkonzweni uzela amadoda. Athembe kanjani uNkulunkulu ngezulu lakhe nceke engashumayeli qinisa athembe kanjani uNkulunkulu. Funda verse 16. Kepha uma umuntu efuna ukuphika inkani asinawo umkhubo njalo thina namabandla kaNkulunkulu kanawo. Mayifuna ukuphika inkani uthi ushoda ngomuntu azophikisana naye ngoba abahlele bengishaye insuku zonke bethi hayi inceke idlala ngabazalwane hayi ibafundisa umthetho hayi ngivele ngithula ngathi angikho asinawo umkhuba ophika inkani nebandla linawo uzophika uzawoma ngolwandle uzobe shoda umuntu azodebate naye. Haleluya. Uzobe shoda umuntu azodebate naye ngoba thina siyenzi leyo nto. Hambe ekhaya naba nje nabanye kwathi wasithwala ngeinwele naba abakhonza uNkulunkulu bebahle sivala umlomo ngathi asazi. Kodwa egcineni sonke sizofa. Uyomangala uma ukathi ufa uJentile ngezulwini uvela ushone phansi waya. Ushone phansi waya kade uvutha ungena soka ungakhonza imadlozi uvela ushone phansi waya.
ngoba nifuna ukulalela uNkulunkulu nina ipercentage ethile hayi makuza kuloko hayi ngeke ngize ngikwazi asinawo umkhubo wokuphika inkani abaphika abathanda ukuphika bagcina bephika khona kodwa izwi lona limile azoshintsha ukuthi uyasihlula ekuphikisaneni noma usihluli gqoka amabhlukwe noma uwagqoki nizoshabaza nabasindisa uNkulunkulu wangitshela wathi ngimatha ngiqala ibandla wathi ngikhuluma iqiniso wathi ngenxa yokuthi baningi abantu abasindiswa bayekulahlweni and ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kuze kube namhlanje yonke into athi ngiyishumayele ngiyayishumayela nizoshabaza lwana uJesu alimthathi serious kodwa mekwasho umfundisi ukuthi makwenziwe niwo number 1 kwasho ibishop niwo number 1 kwasho uJesu hayi kwasho uJesu hayi la wangashiwa wangaqondwa nizosha bafowethu boma bami nizosha bayifundisi nizosha ngoba anteni bandla iqiniso nibheka imali ebandleni anifuni bazalwane baziqiniso ngoba nifuna imali nina thwalo ufunde kakhulu uNesi manje ulungile mafaka amazipho ngoba lo uthisha omkhulu nizosha umuntu noma ngabe uthisha omkhulu akhumula inwele zikaSathane afaka iduku ekhanda akhumula amazipho ngoba masila siyafana kho thisha la akho phoyisa akho Nesi afanele sifane lana bazosha abantu ngoba abalenzi izwi likaNkulunkulu isiphetho sendaba nazi owesifazane mayidlini kaNkulunkulu uyathwala ekhanda uyayikhumula iwave ayishisa angabi nayo ewardrobe amabhluku ayashiswa amabhengela ayashiswa amacika ayalahlwa amagolide alahlwa uNkulunkulu akafuni sihlobe asifako ama nail polish lana ama Q-tex siyalahla konke iba msulu bengcwele kuNkulunkulu angisho mina bazalwana baze bakhala inyembezi niqokile inwele ningazazi ezobani angingendaba yenu mina futhi kushinyazwa yini ngikufuna ngisuke ngikhona ngoba ngisuke ngeke nginilahle indawo mangisebandleni ukukhona nina nishumayelayo nenze leyo mikhuba angishunyayezwa abantu abanjalo mina lana abafana bama namabhlukwe amancane namateko Nike no All Star phambi kwebandla lomfundisi onegama elikhulu kodwa ongakwazi ukubona izinto ezizobusathana angishunyayezwa yilabo bantu phendukani bafethu nibe into eyodwa sibe into eyodwa manje siye kulokho esehlukene kubonakala ukuthi lona akathwali na ubonakala ngomlomo obovu ukuthi ukhonza kalo ababo kubani lona ngoba na ukuthwele akasigqokile isiqephe kuyabona ngathi laba abakhonza kubani asifanele izwi kusenza sibe into eyodwa asilenzeni ke uma sithi siyamthanda uJesu asilenzeni ngoba manje nikhetha amabandla according to ukuthi ahambisana naziphi inkanuko engafuni ukuphuma kuzona mina ngifuna siyikhonti bafethu sizofa sonke nami nawe ngeke sambone uNkulunkulu singalimelanga singalenzanga izwi isiphetho sendaba ukuthi bafethu siyathwala ekhanda umuntu wesifazane umuntu wesilisa awuthwala ekhanda mawunama rasta umuntu wesilisa gunda amarasta sifazane sinamarasta esindisiwe why ufana nenkolo nabazalwane benkolo kaSathane yeRastafari gunda leyo nto ulahle leyo nto kumele inwele zakhe ezinhle umuhle kuNkulunkulu so asilahleni yonke into bafethu siphelelisene ubungcwele isikhathi yiso lesi and isikhathi siphelile phenduka nawe la ukhona wenza intando kaNkulunkulu mawusesontweni engalikhuluma iqiniso likhona isonto lazi likhuluma iqiniso buyela kuleli likhuluma iqiniso ngoba uzolahlwa akuma uNkulunkulu akamisanga amabhena lawo esiwamisile out God's Grace Ministries uNkulunkulu ufuna ibandla a universal church ezokwenza intando kaNkulunkulu epheleleyo hayi mina ngiyofanga injena Nkosi yami ngoba kwelami isonto asikhulume zonke lezi zinto zokucindezela uzofa njalo and uzoya la kuya khona abanjalo Nkosi yomose kubusisa ngoba ngeke sikuphendule ngenkani makube njengokwamazwi omlomo wakho uzoya la kuya khona abanjalo Nkosi yomose kubusisa amen.